Angithathele lithuba ke bazalwane ngibingelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Kulomzuzu nje omncane ombalwa ngicela ukubonga uNkulunkulu kakhulu. Sukela unyaka uqalile ye 2025 kuze kube la esikhona njengamanje. Kungayiphutha elikhulu ke ukuthi ngingabonga uNkulunkulu ngabo bonke abazalwane ibandla lika Jesu Kristu nje at large. Sibonge bazalwane from the bottom of our heart kakhulu. Umsebenzi kaNkulunkulu ke wa online uye wasinikeza abantu abahlukahlukene abangabafowethu abangodadewethu, waphinde futhi wasinikeza nabantu abahlukahlukene abaphenduke baba ngabazali kithi. Siyambonga ke uNkulunkulu kakhulu nangabo. Ezinye zezizathu engenza ngibonga uNkulunkulu ngabo ukuthi kwesinye isikhathi uyayiwenza iphutha kodwa ungaboni ukuthi wenza iphutha. U-approach umuntu, uthinta umuntu, ubone lo muntu lona ungithinta in a form of ubuzali. Akasangithinti in a form of ukuthi ungubani, kodwa ubone ukuthi lo muntu lona ukuthinta in a capacity of isini okanye ubuzali. So sibonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi masiphuma endleleni nisibuyise, nisibonise ku-wrong, nisikhomba indlela e-right. Siyabonga kakhulu bazalwane, kakhulu from bottom of our heart siyamdumisa uJesu kakhulu ngani. Umama Dlamini ke wasikhipha istatement on behalf of EST Media, ebonga ke ngoba nizokhumbula ukuthi enkonzweni uyena umuntu ke ebeyagcizelele kakhulu isupport because naye bengamphathi kahle njalo ukuthi kukhona imali engangiyikhiphe enye ngiyikhiphe ngamafastela ukuze umsebenzi kaNkulunkulu uqhubeke ungami. Ubone ukuthi kwesinye isikhathi akumphathi kahle lokho, kodwa naye ubone ukuthi uya understanda kokunye, ubone ukuthi ireality nakhona kicks in ukuthi kunezinye izinto uyabona ukuthi akukwazi ukushoda something endlini kodwa imali ibusy iqhuba omunye umsebenzi. Naye ekhuluma vele in the capacity of kuba umama wasendlini, understanding izimo esihlangabezana nazo. So ngithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu ke nangaye nangestatement asivezile kuyena, uyahleze egcizelela ukuthi bazalwane uyacela ukuthi ke nilule izandla ekuthenini ukuthi ake nisilekelele kakhulu ukuthi sigcine sibe neyethu indawo la khona sizokwazi ukuthi sishuthe without limits. Bese sibone kamanye ama-comment ubone ukuthi akubaphathi kahle ababukeli bethu uma usuvala igest banga-understand abanye babo up until baze bachazele ukuthi no, isikhathi sethu sisuke si-limited njoba kulama facility la usuke siwarenta, sisuke sirenta hourly. So kwesinye isikhathi uthola ukuthi i-guest noma ingakaqedi to empty himself or herself, uthola ukuthi ngenxa yesikhathi kugcine sekuphoqa ukuthi asinqamule. So sithanda ukubonga ke kakhulu bazalwane. We were able to buy through your support some of the cameras. For now we only got 2 cameras. Ngokomthetho kumele sibe nama-camera amathathu, but for now sisenama-camera amabili, but siyamkhola uNkulunkulu ukuthi siyogcina sesinawo ama-camera amathathu, only 1 camera eshodayo. So sithanda ukubonga kakhulu bazalwane. Kunomunye umfowethu ngake ngabona ivideo yakhe ku social media ethi akekho umuntu ophila okanye umuntu osebenzayo, ake ngibe kanje, wathi lo mfowethu wonke umuntu uma ekupha imali kusuke kufana nokuthi kukhona isikhathi sakhe akunikeze sona, ngoba leyo mali leyo usuke evukile waya kwaMlungu wasebenza, and then mayise kunikeza lo mali ukusho ukuthi kukhona ingxenye yesikhathi akunikeze yona. So ngamanye amagama akekho umuntu othi mayinemali ephaketheni athi le mali le imali yokuthi nje lena ngiyopha usibani bani, kodwa
kuba isidingo esibonakala kuyena esivukayo kuyena ukuthi abone kufanelekile ukuthi angiphe usibanibani imali. So siyabonga kakhulu bafowethu, iminikelo yenu ayiwela ngaphansi emhlabathini. Siyabonga kakhulu, umsebenzi kaNkulunkulu uzoqhubeka ngendlela emangalisayo. Njengoba ubona nje, kubona bonke abantu aseke bafika la, it is through your support. Niyazi ukuthi amanye ama-guest uyawuthola ukuthi asuka ko-Cape Town, ko-KZN njalo njalo. Amanye ama-guest yithi esiwagibezayo through your support, because kokunye uyawuthola ukuthi umuntu unento afisa ukuyidlulisa ezosiza izwe. Ubona nale message yalo muntu leni global, kodwa usesimeni sokuthi akakwazi nokuyigibeza lo muntu lo. So we are able ukungena emaphaketheni, simulekelele umuntu, simugibeze, simubhukhele indawo, simnikeze ukudla, aphinde abuyele emuva futhi. We've been doing that, bazalwane bami, kakhulu through your support. Ukuthi ke phela ezinye zezinto asikwazi ukuthi sithi hayi le guest njengoba niyibona la igijezo yithi, le guest njengoba niyibona la hayi ibhukhelo yithi indawo yokulala njalo njalo. But umnikelo yenu bafowethu ikwazi ukuthi even uma Mdlamini uvezile uthi we spend about 100,000. Iqiniso lithi we have spent over, bekade ngichecka nje my payment history, it is about 110,000 plus imali sesibhadarile estudio. Futhi i-app ngiyabona ukuthi ayinalo iqiniso, ngoba amanye ama-payment thothi siwenza ngelinye ibhank, kokunye thothi mhlawumbe ucash njalo njalo. So i-app ikhuluma nge-payment ebuya from ibhanki leli suke sikhokha ngalo. So bafowethu, iningi imali sesikhiphile estudio, kodwa uNkulunkulu ke ukwazile ukuthi asithwale waqhubeka kakhulu umsebenzi egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu. And namhlanje kula kuyisuku lami ke lokuzalwa, kimi ke kufana nonyaka omusha. Ngibonga uNkulunkulu kakhulu. Ngibonga uNkulunkulu kakhulu imithandazo yenu. Lo msebenzi ke siwenza lana ke ngihlezi ngisho ngithi i-tricky kakhulu lento esiyenza lana, because lento ikwenza ube nama mixed feelings. Uyajabula manje awujabuli, usaid manje, kuyimanje awukho happy. You see, it comes with different feelings because uhlala nomuntu lana xoxela istory, ubufakazi bakhe about impilo adlule kuyona, kube buhlungu enhlizweni kwena, uqede uphinde uhlale nomunye axoxele ngobufakazi uNkulunkulu indlela amsebenzisa ngakhona, ube nalo excitement enhlizweni yakho. So uyabona ukuthi at the same time, in 1 minute, in 10 minutes, within an hour, uba umuntu onama feelings ahlukahlukene. So uNkulunkulu siyambonga kakhulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. So bafowethu, lento isinikeza ama-emotions ahlukahlukene. Umuntu othile manje, umuntu olongolunye uhlobo manje, umuntu. So kezinye zezitori ubona ukuthi lesi story lesi, lento iku-introduce nakuyi-warfare. Ubona ukuthi le muntu lento ade ikhuluma i-modern lento ade isho. So we need your prayers, Barcelona. We need your prayers, bafowethu. Please do support us with your prayers, njalo njalo, because ezinye zazo lezinto zisi-exposer empini in a spiritual war kakhulu. Please don't forget to pray for us, Barcelona bam, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. As I was saying, today it is my birthday. Ngibonga uNkulunkulu kakhulu ngani. Ngibonga uNkulunkulu kakhulu. And ngithanda ukubonga uNkulunkulu kakhulu nalaba who always make it a point to come with constructive criticism okanye constructive comments. Akekho umuntu ke ongathi mina I'm starring, I'm the man of the match, I'm who best. So siyawenza amaphutha elapha nalapha, kodwa umuntu udinga omunye umuntu ukuthi ambonise ukuthi hayi akusiyona indlela eright le, kodwa indlela eright nathi. So ngithanda ukubonga uNkulunkulu kakhulu ke nangezimpilo zenu bafowethu, ukuthi nangabo laba njengoba ngishilo waseqaleni ukuthi lo msebenzi unginikeza abantu abangabafowethu, wanginikeza abantu abangodadewethu,
wanginikeza abantu abangomama bami, wanginikeza abantu abangobaba bami kakhulu. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu kakhulu bafowethu, siyabonga kakhulu. And don't forget ke ngonyaka ozayo year 2026 we are believing God for more grace. Bazalwane, siyaqala laphana eSoweto eMidlands ezone 6 laphana kaMfundisi Umbatha, siyobe silapho kuyobe kuzi31 last Saturday of January. We starting from 10 a.m. kuyoze kuyoba ntambama. Injani lento ke siqale emadolweni? Ake siqale emadolweni unyaka kunabantu abazobe bebuya ko KZN abeza ko Goli for the first time, who are in a marketplace, abafuna imisebenzi, abafuna izikole njalo njalo. Ngizothi mina it's for the first time emlandweni asikazi sawenza umhlangano kuJanuary, kodwa lo specifically for abantu abathi sicela ukuqala emthandazweni lonyaka, sicela before ngiyemsebenzini, before ngiyela ngiyomaketha khona, ngicela ukuqala emthandazweni. So siyabonga kakhulu bafowethu namhlanje. Ngiyacela nje nami ningisize, ningifisele usuku lami kimi ke kufana ukuthi it's a happy new year. Siyabonga kakhulu bafowethu, uNkulunkulu kanibusise angigcine. I love you so much, so much, so much, so much. uNkulunkulu ke angigcinele wena nomndeni wakho, size sibonane futhi nangonyaka ozayo year 2026. Nginifisela unyaka omuhle nonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. God bless you. Amen.